on Moya FM 101.9 on the 19th May 2021. Ngibingelela nje mlaleli ebusuku nje nasihleli nawe. Thank you very much bona kokoza kwethu ngihleli nawe swele kuseni ngaphana kwasa breakfast show from 6 a.m. to 9 a.m. from 9 a.m. to 12 a.m. behleli laphana bethi mid morning bangenani futhi laphana from 12 ya ku 3 besho kamnandi ithi midday connection and again from 3 to 6 baphinde bangena koza kwethu bathi sihamba sonke drive 6 to 7 current affairs and 7 to 8 in the lounge. Right now it's my time from 8 ya ku 9 o'clock with the doctors in the house. The reason why we're bringing this show to you mlaleli is because nasonke isikhathi sifisa ukuhlezi sikwazisa uhlezi informed ngezinto ezenzakalayo khona ezweni sakhile. Siyazi ukuthi right now khona baseyibhedlela odokotela balele. Right now khona abantu abafisa ukusizwa ngokwesintu. Right now khona abantu nje abagoing through a lot. Into okumele wenze nje wena ukuthi uhlale kona umsakazo wakho nje uhamba phambili. It's a new and growing radio station. Nje sihle nawe kumnandi kunje. Into okumele wenze nje wena mlaleli ukuthi nje ubeke indebe yakho. Ilona kakhulu link yethu uzothola kuyona it's Hotspot Radio. radio12345.com. Let me just say it again. Hotspot Radio, the radio 12345.com. The number is simple 067-756-6001. 067-756-6001. That is the number that you can call us at. But that's naye uDr. Ngobese namhlanje njengayo guest yethu. But before we do go to Dr. Ngobese, asike nje sithi ke lapha yana ke uyomfaka ke ngalo nje uhlobo olamkelekile ngalendlela emangisayo. The doctors in the house. Moya 101.9 FM. Dr. Ngobese hefayise nezinhlungu. Umxazululi ovula amakhala isifuba esicinene kanye namaphaphu. Siyatholakala ku 43 Hippo Road eWaterloo. Kanti ungashayela kulezi number 0780-191-1010. 0780-191-1010 okanye ushayele ku 072-276-8936 072-276-8936. Siyatholakala esikhundleni zokuxhumana ku Facebook page at Dr. Ngobese, on Instagram at Dr. Ngobese, on website at www.drngobese.co.za. Sisebenza izinsuku eziyisithupha kuphela okumsombuluko kuya kuMgqibelo. uDr. Ngobese uthi maphila bantu. Inyembezi Mpumputhe. Uphumile bevalile njengenyembezi Mpumputhe bekhanya qama wasuke ukuthi babetshela ukuthi indlela iyahlaba. Mangalahla indlovu usha umhlaba ukhala umhlaba ungathintanga. Kasimbongisi itholakala lahlaba noNkulunkulu wamesaba. Yikho impumelelo yakhe sidlula ubala. Uphumile bethe bevalile uDr. Ngobese abagulela babese. Ngokholo lokugcoba imizwa yakhe labagula abaphilile ngoba hlelo sisifakile. Akabenzanga iphutha lokuzazisa kuhle kwaZakhariya othobekile. Wavumela ukuba isimungula athola indodana nesimangaliso uphusile unenhlonipho. Washeshe wamukela ukholo wathola umvuzo wenkazimulo. Ungamethemba kanayo inkohlakalo. Basabulawa ngisho sibathembayo. Ukuba namandla nemali kuba umgomo bachitha igazi ngagcwala umphongolo. Bacashe ngokhololo yizo uNgobese nogcobo usebenza ngokholo hayi ngomqondo. Abaphila abantu phethe nenkonzo ngomoya wokuphila nesigodlo. Sengashintshi ithawulo ngalahla inhloko uDr. Ngobese usazoshintsha isihloko. Akunikeze imvuselelo wasinda ngokholo wesimame esimeni somopho. Kholo uDr. Ngobese wamukeliswe ongokwakho. Loba nhlangothi. uDr. Ngobese umelaphi wendabuko osebenzisa amakhambi esintu odume ngogazi lami induku yobaba uAglani kanye nekhombo yenhlanhla otholakala endaweni yaseWaterloo eWhite House. Uma uhamba ngetekisi wehla kwaMzobe, uma ushayela faka ku-navigator uthi 43 Hippo Road, kanti ungamthola nabo WhatsApp okanye umfonele ku 078-191-1010 078-191-1010 okanye ungamlandela ezinkundleni zokuxhumana ku-Facebook, Instagram, Twitter naku-YouTube imbala uDr. Ngobese. uDr. Ngobese abaphila abantu. uDr. Ngobese abaphile abantu mlaleli sakho nakuyona doctors in the house. Your time is exactly 30 minutes past 8 o'clock on the 19th May 2021. My name is Nonhlanhla Mamelo Zondi. Right here I'm having my guest Dr. Ngobese. We are here to talk about yona ke ilumbo namhlanje. Just want to know ukuthi yini kahle kahle ilumbo. Sibingelela dokotela sikwamukele kona Moya FM 101.9. Ngiyabingelela kakhulu kubalaleli, ngibingelela kakhulu nakwena Mamelo. Ngithatha leli thuba lokuthi ngithi ngibonge uNkulunkulu kubala ukuthi ngizokwazi ukuhlangana nabantu khona manje. Abanye abantu ababukayo lapha emapagini Instagram na Facebook Dr. Ngobese sengithi nje abantu batshela abanye abantu ngoba sifuna ukuchaza ukuze abantu bazi ukuthi yini ilumbo.
Alright nje asike singene nje kuyona ke topic yethu namhlanje Dr. Ngobese usazise nje kabanzi ukuthi yini ilumbo sifisa ukwazi uqala ukuthi kahle kahle njengoba sizokhuluma ngelumbo what is a lumbo mhlambe kuzofanele ukuthi siqondise ukuthi uma sikhuluma ngelumbo sikhuluma ngokuthi uma ngabe umuntu ephile semhlabeni uyakwazi ukuthi abantu laba asobe ngabathanda abantu noma umuntu besuke ekuzondile nje uyenza ukuthi athole umuthi ozokwenza ukuthi wena angalifaka kanjani ilumbo ma uzokweqa asiqale nje ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi ilumbo umuntu lunjwa ngoba lizocushwa kumuntu wesifazane ilumbo liyakwazi ukuthi uma ngabe uphila umuntu athole umuthi okukulumba bese leqisa phansi ma umuntu wesifazane imvamisa yakhona uyenze ukuthi uhleke usunje umuntu uthi mawufuna uthola abantwana bangakwazi ukuphila uma ngabe uthi uhleke uthi uzoyibisheni besikhathi sakho kungakafiki isikhathi thola ukuthi mhlambe uyapha isikhathi eside kungangamuki omunye umuntu ugcina mayilunjiwe kusho ukuthi ngaphakathi esibelethweni esinyeni sakhe kube ukuthi ukhona into emila njengamathumba noma emila njengento ezilona ilumbo yinto kahle kahle engesiyona into enhle yinto esuke uma umuntu ekwenza yona esuke eyibulala impilo yakho noma edestroy impilo yakho ukuthi ungaphili kahle bese lento isebenza kabi bese ishintsha umzimba bese lento ishintsha isikhathi esithi wena ngeke usakwazi ukuthi uphile ngalendlela ukwazi ukuphila ngayo omunye umuntu uyahlinzwa ehlinzela ukuthi wathola ilumbo likhona ilumbo futhi okuba ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane ephila ezohlangana nomuntu mhlawumbe omunye umuntu befundiswe impilo yakhe ngabe umuntu wesilisa ahamba ayotholwa inhlanga zokuthi lo muntu ngoba ungasamfuni nje sengifuna ukuthi ahambe noma ezohamba noma mhlawumbe isikhathi umuntu ufuna ukuthi uhamba uhambe nenkinga omunye umuntu uyakwenza ukuthi mefuna ukulumba kube ukuthi uma uyintombazane nibanga naye indoda asebenzise kuyilumba alicabe kuye enkabeni ahlangana nendoda yakho kube ukuthi uma indoda isuka iyakuwe ithole siyotshala ilumbu kuwe ibingazi yona so ilumbu lingena kumuntu ngendlela eziningi omunye umuntu ilumbu liyangena ngaye uma uzothunyelwa ngomoya noma ngemoya ingena intenele kusuku uzothi umuntu walunjwa omunye umuntu kukumanisisi namhlanje ilumbu elangena ngomoya. Alright mhlawumbe nje Mrs. Dr. Ngobese ilumbo ngaba liba khona kumuntu wesifazane kuphela yini ilumbo liyaba khona kumuntu wesifazane futhi ilumbo liyaba khona kumuntu wesilisa umuntu wesilisa uma liba khona ilumbo libulala ubudoda libloka imithambo lenza omunye umuntu makufika umthamo ungahlala angakwazi ukubamba umthamo wakhe uma umuntu esengenwe ilumbo noma eshawe ngelumbo kuyenza ukuthi uma kufanele eyenkonzweni yasekamerweni nomkakhe thothi induka isakhona ukusebenza akasenawo amandla omunye umuntu uyabona ukuthi njengena amandla nje ukuthi vele langena ilumbo so umuntu azathi uqushwa nobulumbo kuyena ngaphakathi njoba umuntu elunjiwe uyakwazi umuntu ukuthi uma ngabe lunjwa alunjwe ngokuthi kahle kahle maleliswe phansi ilumbo suke kuvala ukuthi into zakho singakwazi ukusebenza futhi nakhona umuntu wesifazane liyakwazi into zakho uzawusebenza ezemizwa number 2 nokuthi omunye umuntu uyakwazi ukuthi melunjwa ngelumbe lingena njengomoya mayilidla ilumbe inhlanhla kuye ilumbe kunoma makuhlukene kaningi ngoba uma umuntu uphila siphila nokuthi sinenhlanhla kodwa uma ungalunjwa uyazi ukuthi inhlanhla iyaphela kumuntu emzimbeni noma ngoba phela inhlanhla ukuzibe khona bayibona abantu nezimoto nemali fanele iphile kuwena emzimbeni uma ke ungalunjwa ethi umuntu ngifuna ilumbo lokulumbo lomuntu uma ngibekisa lona livana ukuthi imali akabi nayo so sekulunjwa ukuthi ungakwazi ukuthola imali makufika imali kufika inkinga uma ufanele uthola imali emsebenzini baproject phambi kwakho abantu wena walunjwa usho ukuthi akufanele ube nento eyimali xa ukuthi imali ayikho uma unika umuntu imali namhlanje uthi uzalisa ngemali ukuthi ulunjiwe wenza ukuthi umuntu angasibodi ukuthi akubuyisele imali leyo mboleko ngoba uma umuntu ewumashonisa usuke azi ukuthi kunemali ofanele ingene ezobuyisela umuntu amboleke yona kodwa kunabantu abanye abakupha abantu ngemuva ngoba balunjwa engabe ilumbe mhlawumbe ke siyakwazi ukuthi sizabe nalo yini na ilumbo uyakwazi ukuzalwa nalo uma kuwukuthi kwakulunjwe
umama wakho okuzalayo bese kuba ukuthi wena isikhathi ukhulele wena makulunjwa yena ngenhlanhla ngoba akubamisile kodwa ukuthi uma umuntu ezolunjwa useswini uphile wena noma uphuma kuba ukuthi uphuma nalo ngenhlanhla ukuthi amandla akini abe powerful noma abe namandla kakhulu ukuthi angakwazi ukuvikela kodwa usuke uphuma nalo ngoba ilungu liyahlala njengesefungu kumuntu ngesikhathi kwefungula umama wakho bese kuthiwa lo muntu wakho waphuma nelumbo eswini sikamama wakho. So lelo lumbo lelo esengiphume nalo kwiswini sikama wami liyakwazi ukuthi lilapheke since bekuyilumbo ekade lithunyelwe quma wami ngase ngabe sengizalwa nalo. Uyazi ukuthi into esuke yenziwe ngomuthi vele isuke state kufanele ukuthi mezolashwa ilashwe ngomuthi nalokuthi ngoba abantu abaningi ngoba ngeke uzuthi uyothanda ucela ukuthi akusizele ukuthi kuphele ilumbo ngoba lo muntu isikhathi elunjwa kunento eningi ezahlanganiswa kufanele zibamba ukuthi lo muntu mangabe eqala kuba ukuthi ulunjiwe sekudinga ukuthi isikhathi kwenziwa lokho kulashwe kusho ngamanye amazwi uyalapheka umuntu osuke elunjiwe uma kuzokwazi ukusikorwa noma qala ukuhlola ukuthi lingene kanjani ngoba uma uzovele umlaphi uzulapha ilungu but ungahlolanga ukuthola ngene kanjani kungathatha isikhathi ukuthi umuntu ukwazi umlapha. All right, sinakuke nginenhlanhla Dr. Ngobese enginayo ingaba mhlambe abantu abaningi ilumbo balisebenzisa kubantu abasuke benenhlanhla ilumbo liyakwazi ukuthi lithathe inhlanhla yomuntu. Yes, angithi uma umuntu esuke kulumba usuke limaza inhlanhla kuwe uma umuntu ekulumba usuke efaka into ezilonda noma ethi lo angifuna thola abantwana noma uma umuntu ekulumba usuke enzela ukuthi makufika imali iphele uma umuntu ekulumba usuke ethi mina namabhizinisi engifuna ukwalumba manje ngaphezulu ukuthi angasayindawo akube ukuthi umeme namathenda noma namataxi kube ukuthi amataxi akhe ngiyathiwa lo muntu kulunjwe yonke into ey'nhlanhla yakhe iy'moto zakhe ma ehamba nabantu uyaginika noma uthi emile nje imoto yakhe twisi vele ilunjiwe imoto ivele yahla noma vele afuna ukubulala abantu kuba ukuthi lo muntu walunje even ngithi ibusiness ngabe une-shop noma ngabe une-box store labe une-bar ngekubona ukuthi umuntu kunokuthi akhuphuke manje uyadropha inxa yokuthi walunjwa uhamba nelumbeni ukuyela emzimbeni ngoba into ibisemzimbeni ukhulunywa ukuthi ibiza wena igama lakho makulunjwe wena vele zonke into osuke uyiphethe suke zizopha ngoba ulunjiwe. Alright, mlaleli khona nje lapho ekhaya usahleli nathi mhlawumbe nje khona ke right now abafisa ukusibuza imibuzo. The number is very simple. You can just call us on the number 067 756 6001 067 756 6001. The doctor is in the house. Sinaye udokotela uNgobese. Ngiyabona lapha ku Facebook wethu there are questions kukhona abantu abafisayo ukubuza and just go to yena uKelly Khumalo eshethi empini. Then when you coming back we're going to make sure ukuthi nje sathe imibuzo embalwa ikhona lapha ku live then uDr. Ngobese mase yakwazi ukuthi asiphendulele yona. Empini on your number one Moya FM 101.9. So with your lady Notandra Mamela Zongi. The time now is exactly 27 minutes past 8 o'clock on the 19th May 2021. Doctor is in the house with Dr. Ngobese and just now Nandi Kunjiana Mlaleli. Sikpatel is as right, as good, as relevant in all of Manalisayo. Thank you very much, Bona Bonkenja Bandula Pan who are commenting. We are now Dr. Ngobese Siabon live, Lapabanduba Corner. If ever you want to go to Dokotela Aklolele, can you please call the number 067-756-6001. Let me just repeat the number again. 067-756-6001. Siyabona lapha ukuthi ke khona abantu abafisa ukuhlolelwa
bangafonela udokotela nje, just call the number 067 756 6001. Udokotela ke uzobe siyakwazi ke ukuthi akusize akuhlolele kuleyo nombolo uzokufonela khona la e-studio. Uwinkosi uthi njani mkhulu? Uwinkosi amene mkhulu Fudula Mafudula nabu high five and the heart eceleni. Thandiwe sicela izibusiso ziphumelele ezinganeni zethu, ameni. Thandiwe Mrs SZP Anshandu #abaphile abantu dokotela. Thandiwe Mphathi knowledge isifundo ukuthi dokotela baphila abantu uLondiwe Khumalo, amene mkhulu siphumelelo siphume ninjani. Agnes Ekizondi wakithi lona molweni uMandisa Mshengu sawubona mkhulu uNonhlanhla Madludla Ngobese sithathu sending the loves and the rose as well. Nelson Bongoza molweni mkhulu uthola Nkomo uthi nje mkhulu usiphe sihle Nombedu uthi baba Mqungebe. Vuyo Dlamini indodana yamba kithi uSimango bese Mqungebe. Mandisa Mshengu sending the loves. Sandra Sethe uthi nje mkhulu uvuyisile kwaDlamini dokotela. Amantombela kayise Hlengwa Anita uthi nje mkhulu eshakho nakuzanda. Riako Trophy uthi mkhulu Nelson Bongoza ngase ngabusiswa umkhulu kubona wena ngilele, ameni. Erangana Mazungeza uthi nje hi Nqobile Phiwo Ngobese Ndlovu, ameni mkhulu sending the loves. Kwanele Vabaza Njinga mkhulu usinalo Vonyo uthi nje yena ke mkhulu Mthandwa Hlekani Nezitha Khambule Mncube uthi nje Mafudula Bongani Khuzwayo uthi mkhulu usithathu Ngobese le. Okay, no, that is the umkhulu ke. Thank you very much bona bonke sebengenile. Asibize nabanye abangani bethu baphinde babize abanye abangani bethu. Kanti ke sisake netopic yethu whereby sikhuluma khona ke ngalo ilungu. Dr. Ngobese ucacisile wathi nje ilungu uyakwazi ukuthi uzalwe nalo. Wasichazela futhi kabanzi ngokuthi ke noma ngathi unenhlanhla wenzakalani ilumbo uyakwazi nje ukuthi ube nalo. Let's say Dr. Ngobese ke right now ngiyengeza ukukhuluma ngokuthi umuntu osuke uhlekisana naye at the time uyakwazi ukuthi akulumbe. Let's say usisi ke uselunjiwe ke usisi olinjiwe lapha yana ke simsiza kanjani olungwe umuntu wakhe wesilisa? Uma umuntu elunjwa noma ngibela lapha ngoba bafethu bebememezela inamba khona futhi bangafoni le number yakho 078 le akafoni le number yasho la 067 756 6001. Let me just repeat the number again. 067 756 6001. Yes. So uma umuntu elunjwa noma umuntu osifazane elunjiwe uyakwazi ukuthi alapheke. Kwesikhathi uyazi ukuthi ilumbo liyenza ukuthi lingene ngesikhathi sentwasweni bese uyathwasa noma uthi uthola umuntu ungene edlozini kanti uhamba nobulumbo. Uma bemthwasisa kanti umuntu kunobulumbo ahamba nabo kwenza noma bezama ukumxazululela inkinga edlozi ingaxazululeki idlozi ngoba ilunjiwe idlozi ahamba nalo. Once walunjwa zonke into ezikuwe isuke ilumbeka. Yikho kudala ukuthi noma usuphume edlozini ubone mhlawumbe uyasebenza few days noma few months noma lezo nyanganyana zibe mbili kanti uphume edlozini. Emva kwalokho sewuvalekile umsebenzi abasangena abantu and ulunjiwe. So kufanele ukuthi ilumbo ngoba ngeke ulaphe ilumbo ngamagobongo. Uma ulunjwa kusuka into straight esukubuthakathi kahle. Masikhuluma ngelumbo ngokomthetho wesizulu kwakuyicala ngoba leyo nto isuke ifana nesicupho. Usuke kuyinto efana nesicupho okusho ukuthi lo muntu usuke ecushiwe esecushelwe ukuthi noma imuphi umuntu ofika kuye makubulefazane abe nameva makumuntu wesilisa ocushiwe noma imuphi umuntu ofika kwesifazane ozofika kuye mabezwana amthelele ngobulumbo. Bese lento igcina yikho uma umuntu ehamba nobulumbo noma ngabe kuthiwa yile segazini kuye kuthi uma enonkosikazi noma enengudusi noma enentombi kube ukuthi uma elashwa yena nentombi yakhe ilashwe ngoba lokhu bulumbo kusose kumthelele. Sekuzokwenza ukuthi noma akaze lapha yena yedwa kusasa uma engaphinda ayohlangana nalomuntu ahlangana naye mabenza inkonzo bese kwenza ukuthi usebuyela kulo futhi udaka lona bethu ukhipha kuye. Ufana noma ngabe kuthiwa unomuntu uganile walunjwa ngalesi sikhathi useduze kwakhe kwenza ukuthi ubulungu lokho bukuwe umthelele
umngane wakho loseduze kwakho bese kwenza ukuthi ngesikhathi uyigeza noma wena usetshenzwa ubulawa lobo bulumbo kodwa usuke kungazophela ungakubulala kumkakho noma engotosini ngoba usazohlangana nayo bese uphinda futhi affecteka ngokuthi wena uhamba ngobulumbo kodwa ukuthi ilungu lelaphekayo uma izolandela ngokuhlola ngoba ukuhlola ikhona kwi-direction okwenza ukuthi uma ngabe umuntu umhlola kube ukuthi uyazi ukuthi lo muntu elilumbo lakhe kanjani uzomlapha njani ngoba zehlukene nje zokufaka kwelumbo nokulapha ngokunjalo zihlukene. Okay, nakho-ke Dr. Ngobese sengiyitholile ngisenkingeni sengitholile ilumbu ngingabe ngithelelekile noma mhlawumbe vele beliqondiswe kumina. Uyakwazi yini ukuthi uDr. Ngobese uma esengisizile ngalelo lumbu lelo aphinde futhi avale ukuze ngaphinde bengihlangana nomunye aphinde angithelele ngelumbu? Yikho lokusiye sithi kuhle ukuthi abantu baqiniswe ngoba uqiniswa kusokwenza ukuthi noma ngabe kuphuma umuntu ophethe endlobone umuntu unegadla noma ngabe yini ongasuyithole bese kuba ukuthi ayizokwazi ukungena. Abanye abantu bakwazi ukuthi balibimbe ilumbu ngokuthi athi umuntu ngidla ngizofuna ukudla amafutha angwenya akwalento leyo nkolelo ngikwazi ukuyasiza noma wenzani kuya kodwa khona into ebivamisile ukuthi abantu bayeke abanye abantu sebedla ingwenya namhlanje esizathu sokuthi babulala ilumbu noma amadliso khona into owayizwa ishiwo uyenze kodwa wena isho ukuthi iyasebenza but into engavikela umuntu ngalesi sikhathi uphila zifundisa ukuthi uyala usizwa khona bese uyaqiniswa uqiniswa usukuvikela umuntu ogadlwa ngawo uphoswa ngoba ukhafulwa ngoba usukulunjwa uma uthakathwa thuyelelwa izilwane uzwenzela ukuthi kungabi lula ngoba awuzuxabane nomuntu kuzuthakathwa konke vele benomona nje ngokuthi udalwe kanjani owena uphila impilo right afuna ukukuthakatha uyakulumba or lo muntu kufaka umuthi noma lo muntu kufaka izizwe bese lento iaffect umzimba into esizayo ukuthi umuntu aqine. Nalike ilumbu Dr. Ngobese idliso nezizwe engaba lokho kuyahambisana na? Sikhulume kakhulu ngalo idliso uDr. Ngobese hleze sichazela ngalo idliso sesifisa ukwazi ukuthi ingabe idliso nelumbo kanye nezizwe kuyahambisana yini ngabe kwenza umsebenzi wodwa na? No, asikhulume ngelokho kunja ukudliswa uma umuntu ezophoswa uyakwazi ukuthi umphosa ngento ebulumbo ufake nje ngabe izizwe kufanele sichaze ukuthi umoya uma yes uma ngifuna ukukulumba ngakufaka ngizizwe bese zingena izizwe kanti ziphoseka kuwe bese zikwazi ngoba uma ngithumela izizwe ngithumela into engayithuma ngila ngishaya umuntu osegoli uma ngifuna ukumlumba lo muntu osegoli ngiyakwazi ukuthi ngithumela izizwe ngila zifike zingene lo muntu kodwa zingena ngobulumbo ngoba zisuke zimithwe nalelo lumbo uma ngena kuwe libe isidliso thola umuntu udlisiwe kodwa kwangena izizwe sangena nobulumbo kwase kuba isidliso futhi into ehambisana nalezi ezu3 kodwa futhi ilumbo liyakwazi ukuthi uma umuntu wesilisa wakho ethe uyahamba mhlambe untshontsha ukuganga lentombazana ethola iqushiwe ngoba khona abantu abacuphaka abasifezana abasuke bethandana nabo ngalesi sikhathi umuntu equshiwe ehlangana lo muntu then iyabuya lento izoba into ezohlala kumehlisa uzothi mayisiya kumuntu wakhe o straight afike nelumbu elizongena kulomuntu okwesifazana uthome kwaza nomunye uyopha abanye abantu bayakwenza ukuthi uma ngabe ebanga nomuntu osifazane bese eyofuna inhlanga zokulumba abantu ababanikana inhlanga lezo ukuthi ngifuna ukumluma nje ukuthi indoda iza bese kuba ukuthi uvela ngene esikhathini sobusha bakhe kunezo insuku zakho ukuthi uvide ukuthi bangahlangani so ilumbo into esuke yenziwe yikho lokhu okufanele kulashwe kuvalele ukuthi kungenzeki ngoba kuyadala ukuthi indoda ibisigcina noma kuyiyo ngokuzothi umuntu uyayitshela ukuthi wena ufikela lento bese kusuka ingabala kodwa futhi umuntu aqine nokuthi umuntu ahlele ivikele ukuthi uvale ulumbo kodwa futhi ungakwenza ukuthi uqine kanti ilumbo lingaphakathi futhi qale uflash lebulumbo usetshenzwe bese iyaqiniswa kucushwe ukuthi umuntu ephosa ilumbo lingangeni. Dr. Ngobese just wangekhona kakhulu isikhathi sakho nje mlaleli sikhomba ukuthi it's exactly 20:37 PM ntambama kumhla ka-19 May 2021. Dokotela angiphinde nje ngibuze lapha yani ukuthi ke ngibona kanjani ukuthi ngabe nginelumbo na? Nakho ke kusengifakile ke umuntu wami ilumbo ngibona kanjani
Yeziphi impawu esheshakalayo kubonakala ukuthi lo muntu lo unelumbu? Ya asibuyele nje kwesifazana umuntu uyopha ngoba ilumbu liyasenza isigaxa. Umuntu bekulumba ukwenza ukuthi ufike ngaphakathi bese lento kubese ngathi uma uye ebsheni bakube negazi sala lenizakhe isigaxa bese kwisigaxa senza ukuthi uthole unehlumela. Ngoba abantu bazi ukuthi khona umhlume, kodwa umhlume abakwazi ukuvela kanjani. Umhlume uvela ngokuthi kube khona ukuthi walunjwa. Unobulumbo obungene kuwe but sekudala ukuthi kuchothe kuthiwa unomhlumo. Umhlumo into esuka isimila ongayazi lapha ekhulayo. Ilumbo lelo ngoba usuke walunjwa mhlawumbe ngeke ethile ukugadwa kwase kuma isimila elisisimila vele isilumbu. Ngalo isikhathi esigadwa ngesikhathi ukuthi umyeni wakho ngesikhathi nihlangana lethi yenza ukuthi uyopha wena uze unepain kodwa le pain nje engakathindwa. Uthi uhle ezwela ubuhlungu sibethu sakhe sihle njalo siba nobuhlungu ngokele lutho bathi ukuthi lo muntu nobulungu khona kuye ngaphakathi kodwa umuntu ukuthi induku state ingasakwazi ukuma ivuka ibe namandla uma kufanele kiwe ekamerweni engozweni ekamera ngoba usuke elunjiwe. Yizo lezi abantu abaneshokhethi ukuthi uma bezenza ukuthi bese kube ukuthi vele sizohlukanisa umndeni ngoba abantu abasakujabula noma ngabe khona imali ekhaya noma ngabe khona ukudla kube khona yonke into kodwa uma ngabe kuukuthi kuba bala ekhaya akasela amandla esekamerweni kwenza kube sengathi yonke into iko right. Mhlawumbe ngokuqaqala kabi ukujabula abona nje umuntu agcine deleleke ukuthi ingozi ekamerweni ayikho. So ukuthi izona zinto ezibonakala kubehlisa ukuthi omunye umuntu mina amathumba akhona amathumba amile ngokuthi nje umuntu bekuphala vele ngokwenza siyakwazi lokho kodwa khona umila amathumba umuntu umila amathumba lethi iphuma nje kuswele manje athi ukhipha le yaphuma lo muntu lelulo bulumbo uthola wokwiswa phansi omunye umuntu wathi mayigeza bafika bathathile amanzi akhe makuthina ukuthi emakhaya bechithwa phandle uthathe lo nzila into osetshenzwa usenobulumbo okukhipha induna ubuso bakhe bonke akulapha kuhambe odokotela laba bangasenhla ayapheklendo lokulumo lelingaphakathi kuye so enye imila emhlanje la thola umuntu unezinto ezimilile mabe emkhama lento ekhipha igazi kibo unobulumbo ngoba lento ikuye ngaphakathi and ayipheli lento thenza ngocream ayifuna ukulapheka ubulumbo into umuntu alunjwa ngayo ethi ukuthi iphume ngoba akekho umuntu ukuthi ezalwa aphume ngoba benze ukuthi umntana mayizalwa aphume emaholo isikhumba ukuthi unina ube nobulumbo okuthema mayihlala umntana wahlala kuko bese kwenza amanzi umlefaza thomine unetishado lokuphuma uye phansi ukuthi unobulumbo zona zonke lesizinge ngoba ihlukana libise iqede imizo umuntu wesilisa umehlanga njalo amanzi ngoba unamanzi anormal but kunamanzi awubulumbo ubona ukuthi noma na 88% ubona ukuthi ikhipha imvumo yephungu ngoba lo muntu walunjwa. I do believe mlaleli khona lapha ekhaya ukuthi yonke into ekhona emhlabeni noma esuke yenzeka ikusuke khona ubuhle nobubayo kunomuntu lapho ekhaya mhlawumbe ongayitholanga iunderstanding yalo ilumbo wahamba wathi uyozenzela nje umuntu wakhe because yena betwenze right ofisho udokotela uzosazisa ubuhle nobubi because ukuvezile eqaleni ukuthi idliso izizwe kanye nelumbo kuyahambisana. Kunabantu abadlisiwe namhlanje because mhlambe vele sebesebendweni kunabantu namhlanje abadlisiwe ngoba vele umuntu wakhe wayesekukumbamba ukuthi vele angasaya komunye umuntu. So udokotela right now uzophinda sivezele ukuthi kahle kahle nelumbu lihamba kanjani mhlambe khona ubuhle obukhona mhlambe wena wachazelwa ngendlela engekho right and yaphinde futhi asivezele ubungozi nobubi balo ilumbu especially to those abangashadile isikhathi esiningi. Isikhathi sakho njengamanje it's only 19 minutes left to the top of the hour 9 o'clock on the 19 May 2021. Doctors in the house with Dr. Ngobese and your lady Nokandla Mamelo Kazondi. Let's go to yenale usijava ethi nje umcebo mesibuya nje udokotela uzosazisa nje abantu asirephele asazisa ukuthi kahle kahle ubuhle nobubi balo ilumbu libalana nani and sithole kona ama social handles kadokotela. Enjoy this one. Your time now is exactly 20:48. It's only 12 minutes left at the top of the hour 9 o'clock. Mladeli kumhla 19 May 2021. We're still there in Lumbo. Right now we are about to wrap up our topic for today about Lonage Ilumbo. Mladeli nje lapha ekhaya ngingachaza ngathi nje mesibuya nje manje kade sula yonake ingoma yakhe usijava ethi nje umcebo. Kanti ke right now sifisa ukwazi wena dokotela ukuthi ke into emhlabeni asazi mhlawumbe ilumbo kuphela elichaza ngendlela wrong but sozwa ngawe but mina ngokwami nje ngithi mhlawumbe into bekhona
ezamindlela embi nobuhle bayo futhi as well. So sifisa udokotela sazisa ukuthi ilumbo kahle kahle likhona ene right noma limbi nje phela. No, ilumbu kufa asisho kanjalo ngoba abanye abantu bahlinziwe namhlanje ngenxa yilumbu. Abanye abantu bashona ngenxa yokuthi babelunjwa. Abanye abantu abazange udokotela bazokwelapha ngenxa yokulunjwa. Ngenxa yokuthi umuntu wathola ilumbu inyanga ezizahluleka lapho umuntu okwathola ilumbu ngoba ilumbu liyamenza ukuthi mase libambe kahle ufuna ukumbulala likhukhumala isimbi laphi imali ezaqhuma umuntu ngesaphila. So ilumbu akusiyo kahle umuntu bekufaka ilumbu usuke kubulala ngomthetho yikho oqala uma useneyinduna kube umuntu umusikazi kwabantu umcuphile ayohlaliswa iqele lokuthi lo mfana khipha inkomo ngokubulala. Ilumbu akusiyo into enhle sisho kanjalo into engavumelekile ukuthi uyenze ngomthetho kumuntu. Ithi inyanga uma izokwenza ilumbu ibisithi hamba isuke ngokungakuthola lokuyicala ebunyangeni nje uma sifuthi yakhe ukuthi izinto ezimbi isuke bulala awuzenzi uzengcola abantu bakuba advise ukuthi abahlali baze bakhulume uma into ibona ukuthi mhlawumbe khona umunye nisipile mthothi esikhathini manje sithi okunelungelo lokwenza noma yini. So awukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi akafe ngaphandle umuntu osuke kwenza ngokuntshontsha enze ukuthi ufuna umlalo. Ngikho ke uthola kunabantu asebegula ngokulunjwa ngomuntu osuke elunjiwe elunjiwe ukuthi vele affected. So nje into ekhona embi akaze libe lihlilo. Alright dokotela nje yo anyway asike sibuze Dr. Ngobese. uDr. Ngobese yena uyakwazi yini ukuthi asize leyo muntu loyo osuke efaka ilumbu? Umsiza kanjani uDr. Ngobese? Yini ekumele ayiphathe umuntu uma ezosizwa uDr. Ngobese and yipi process adlula kuyona uDr. Ngobese ukuze akwazi ukumsiza ukuthi alapheke kulumbu? Vale siqinisakise ukuthi uma ungafika unelumbo uzazi nomsuku lathina siya lapha ekhaya phela sikuhlole kuqala ngoba sifuna ukuthola ukuthi okay sesiyabuza ukuthi unelumbo nje siyagcwala umoya sisakuse sikhukhuma ehlelo ngikhukhumala sehle sikhukhumala siyabuzwa lo sicela ukuhlola ukuthi leli lumbo lingene kanjani nje likwena lingafuna silaphe ngaziphi insizwe. Okay omunye umuntu belunjiwe uyazi ukuphathwa ekhanda into engapheli ukuthi usekhonye amaphilisi ubusuku nemini apheli ikhanda ngoba ulunjiwe. So ngoba le lumbu isukenza igazi emthanjeni ingahambi ngendlela le enormal ejwayelekile bese ke liaffected ukuthi uzogcina ukugula kwenegula ethile ezikwena. Okay ke ilumbu siyakwazi ukulapha kodwa futhi siyakuhlola uma ufika lapha kuneyinsizi eqoqeleke amalumbu. Uma lingene ngezizwe sinensizi emeli kubamba izizwe qala kulizinga move ngoba uma umuntu enelumbu zifakwe ngezizwe liyabhaca umuntu uba la namhlanje manje lapho bengathi uyaphila kusasa bese kuthiwa umtheni hamba nosaya kwagula ilumbu sineyimbiza eyikhona esakhele kuphela lezo zinto yikho sisakha nezitukazi lami ngoba sisakhele ukuthi ibulala ilumbu esuke lokumuntu ngaphakathi. Insizwe lezo khotha sizakhele okunemibhemiso yelumbu yokushaya umthwalo ngoba ilumbu liyagcina uma lingene ngomoya kube ngathi uyatrobleka ingqondo umntwalunjwa kodwa ingqondo yakhe ayisasebenzi kahle omunye wadelwa umqondo ukuthi kube nemibhemiso yakhona kube nesigqumo kuthiwa uzofaka isitime sakhona fanele ugqunyiswe kubulawe lo mthlobulo welumbu ngoba uma umuntu ezonikwa imbiza kuphela enganikwa insizi uma nelumbu suke kuzoba imbiza eyokuflasha into esuke ikhuhlwa insizi yelumbu nokubhidlizwa uma ngabe insizi izofika isigaxa ifika ingene lento ebulala straight leso sikhathi singaphakathi bese kuzoba ukuthi imbiza iyaflash kuze into uyayichama uma ungabhika mhlawumbe 3 days mawopha ukuthi iflasha lokugcola uzoba right. Alright Dr. Ngobese nje lapha nawo ama products wakhe ukhona uGazlami ukhona nje umxazululo ukhona umlekeleli kanti futhi ke ikhona nayo ikhombo yenhlanhla. Next week dokotela sizwe ngamahebezi ukuthi you going back to Johannesburg ubantu bakho siyazi uthanda dokotela. So right now can you please give us your social media handles and wazise nabantu bakho Johannesburg, Pretoria, Mpumalanga namaPhethelo.
Yes. So we say next week 28. Yes. So we are going to ngiyoba khona sengikhethe beside leThekwini ngingababoni noma makhombela bekhona bekhala abantu woza so bekulezinto ezinqabile inkosi kwabanye bebefona but nesiqiniseko sithi next week 28 ngizobe ngikhona lapha 10377 Tulwa Street eSentral event so amafoni wethu ilawa abantu mhlawumbe sazomemezela ukuthi sale kuthola lokho but izinto zonke zobe zikhona basenzela le nto sithe uMantankeni lesithe yokuqhuma nje sinikeze ukuthi uqhuma le ngibona nje umunye umuntu ethi une business lapha uMantankeni khona abantu ababalekela igroup sasithi uMantankeni so uyaqhuma ngawugeze ngawo phalaze ngawo then mhlawumbe kubantu abangamathathu uma ngabe uzosebenzisa ukuthi uwenza njani then uyalokhonja wena mhlawumbe fast but onemali ethe ukwehla kancane kuno-1000 ngoba abantu bekhala ukuthi 1000 uyabiza uma kuthiwa usifone 8 athi igubhu siqatha 12000 and lento ayakacini ngoba abantu bafika balande lezo zinto ngoba vele negubhu then ziya ngokushiyana sesikele pha kuJerusalem ngase ngiyabatshela abantu ukuthi ikhona into engale ukaJerusalem ukuthi isuke ifuna amadoda serious yiko ngingafuna ungena kuyona ngoba ngifuna into ozophuma ngikhepha ngabe singiyamtshela yazini leli sesingena ngesikhuluma manje isifuna insizwa noma umama kodwa fanele uyindoda ngoba kusona ukhuluma ngento ethi akusino kabani yikho ke kufanele sinqume sithi vele fanele ukuthi uma uzoyithatha balamehlo kanje ngoba isuke kuyinto yakwazi ukuthi uzophila ngayo so engale kwaJerusalem but Jerusalem okuyaphansi so into esuke ingahle but ngona ukuthi ke abafundisela ngalo indlela siya eGoli then siyabuya futhi uMqabelo so besila eThekwini ngoba indawo yaqasha ukusebenzela ila eWaterloo la kuthola khona zonke insuku so abantu bazokwazi ukuthola khona Dokotela nje angisale sengikupha ithuba kokususuke wayigcilela kodwa ngisitayela anyway udokotela asimuphe ithuba Nkosi yami ashare ama numbers wakhe nanokuthi utholakala lapha na Facebook Twitter Instagram. Yes, so yona mama ngitholakala ku yes ama page lawo nje uswashile ku Facebook sakhe YouTube uDr Ngobese then bese kuba ukuthi ke 078 078 191 191 1010 lapha 072 072 27 689 36 noma ziyawa saphuma ukuthi ufundile ungamthola then siqinisekise ukuthi yonke into yenziwa la bahlanza abantu ade esho ngimela bethi ngabale dlozini siyakwazi umhlanga umuntu engophumeni olwandle sibonisa ukuthi ngoba ukhona umuntu osemndenini okunento ekwenzayo bakuthakatha abantu nazi imbiza ogazi lapha na umxazululi futhi osha umuntu obulelungu nakhona imoto yalunjwa abantu umuntu uyakhathala emzimbeni so le iyasebenza le ile ustima for inkomishina nencane into omdala ukuthi ifake encane e1 ufuna amakhala umecelana kulento esiyibiza ngalento ukuthi umuntu uthi mayizoba nje leli bathi COVID umkhuhlane njani bangathi iCovid ngoba sothi wakuthenga yazo la iCovid umkhuhlane lo uyakwazi ukuthi vele into wazophefumula so ibe sikhona zonke izinto sikwazi ukuthi bayithola ngaphi. All right, thank you very much again uDr Ngobese mlaleli siyabona lapha kwama live wakhe uDr Ngobese any topic ongathanda nje noma udaba engathanda sinabele ngalo every Wednesday sisuke sinaye uDr Ngobese khona lana Doctors in the House uMoya FM 101.9. Please like the page khona ku Facebook uMoya FM 101.9 kanti ungaphinda futhi ke like lapha ku Instagram uMoya_, kanti ke futhi ke ungaphinda futhi uthole ku Hotspot Radio 12345. For now we are online radio station. Dr. Ngobese ngithola every Wednesday usuke nje ekhona lana your comments lapha ku Facebook on the live sizowathatha nje sikwazi sikhulume ngezinto ezikwazi ukuthinta sonke isikhathi. Kodwa ke it's only 2 minutes left bafikoza kwethu lapha from 9 to 12 bazobe nje behleli nawe bethi sikhanyisela isizwe uri ehambisana naye ke umbali waKaBhengu. Ngithe nje mina ke ntokazi kaKashima